yake yathi inceka kaNkulunkulu kwake kwafika ingilosi kuyona yasimbuza ukuthi njengoba niyengiguqa nje emsamo nithi nikhuluma nokhokho benu nomkhulu benu abangasekho niyazi yini ukuthi bakuphi? Niyazi yini noma basezulwini noma basesihogweni? Niyazi yini ukuthi uSathane uma esefuna igazi uyayizenza umkhulu wakho ongasekho nomgogo wakho ongasekho noma ubanje wakini ongasekho bese efika kuwe ngephupho ethi mhlabele. Uthi nawe ngokungazi bese uyamhlabela ngempela. Uthi uyazi uyobona ngani ukuthi bekungesiye umkhulu wakho bekuyidimoni. Uthi uyobona ngoba emva kokuhlaba kuyovela ukugula, kuyovela isifo ney'nkinga. Uthi uyohlola kuthiwa akulunganga. Uthi-ke lo muntu wasezulwini ayikho into eyinkinga njengokuthi ube umuntu othanda ukuhlabela abantu abangasekho ngoba uba i-victim yamadimoni. USathane njalo uma eselambile uza kuwena ezofuna kuwe igazi. UShembe-ke umprofethi uShembe wake wakhuluma enye into lapha. Wathi umprofethi Shembe, bantu bami uSathane useyazonda ngoba senqabile ukumkhonza emsamo elapini elikhulu. Ayikho into ezonda uSathane njengokuthi ungamguqeli emsamo, ungahlabeli idlozi ngoba isuke ingekho into angakuhlasela ngayo uma umuntu ongayenzi leyo nto leyo. Yingakho uShembe nje, umprofethi uShembe wayesifundisa ukuthi uma kwenzeka afika umuntu wakini ongasekho emhlabeni efika ngephupho ethi ucela umenzele okuthile noma umhlabele, uthi uyothatha leyo mali, uyothatha imali noma u-20 rand uhambe uyomnikelela, ucele ukuthi uma ukuthi bekuwumuntu wakini ongasekho ngempela ucela ukuthi ngalomnikelo kufezwe lowo msebenzi, kodwa uma ukuthi bekuyidimoni ucela ukuthi lihambe lingaphinde libuye.